ubusuku obuhle nabantu abahle bagqoke kahle ninjani? Siyaphila njani mfowethu? Nami ngiyaphila ngiyabona nibahle kanti lento eniphethe esandleni yinhle impela bengicela nje ukuthi nizazise ukuthi ningobani futhi yini lenhle kangaka eniphethe esandleni. Oh ngokomthetho kuthiwa ladies first ngisacela kuqale nangumama. Masibiswa kwakhoza lona unkosikazi kaSgwebo Sentambo lena iaward yeBest Maskandi artist siyabonga kakhulu kumaSATMA award. Okay, njengoba kumama esechazile ukuthi le ilokhuzani award yeBest Maskandi artist. Mfowethu uzizwa kanjani ngale award? No seswami ngathi nje ngicela ukubonga kuqala kubahleli bamaSATMA. Ebese ngisho ukuthi ngajabula kakhulu ngiqala ukubona ukuthi nginominate futhi senginominate kwesi-14. So abantu bonke mabethi obvious mubatshela ukuthi abakuvotele belokubethi obvious kusho ukuthi lonto suku suyideserve yabona. Yeah, kusho ukuthi nje ngathi ngiyabonga kakhulu. Akukho okuningi engizokusho i-award yami namanye azayo kusazoba wami futhi. Okay, ukuthi kusazoba njalo kuphinde kube njalo futhi. Noza ukuthi bayazi kuhlale kunjalo nje akushintshile. Okay, but so yini esingayilindela kuwe emculweni nje ukusuka manje ngalolu suku lobusuku lobendondo enhle kangaka ukuya phambili? No, engingakusho njengamanje lo nyaka wami sisi. Yeah, le ngoma ewinile iyafana nengoma anthem yabona. Ngicabanga ukuthi nebafana icula ingoma yami ngabe yawina uyabona. Ngoba ingoma ethandwa yibo bonke abantu. Uyayibona into le. Kumanje uSgwebo unamagig mhlambe omele ngiyoperforma u21 kulo December. Shuthi imina vele iBest Maskandi uyabona. Ebese ngicela ukubonga kakhulu abaculi abangesekile mfowethu. Lapho ngibala uDSD ngibala ukhuzana Mpengose ngibala uJiva baningi kakhulu ngibala umgojeli baningi abaculi bamaskandi bonke bebevotela mina bonke amakhosi omaskandi namavukana khona bonke bevotela uSgwebo yini ngoba ngilegend. Akusho nexisho wena so ingoma yakho ngoba ianthem nebafana kube bekuthiwa idlala yona ibingawina right so ngicela nje ungishaye ngayo ongithi ngomucu maybe noma mengavuma ngapha eceleni. Ithi hey kinto ehlulinsizwa kulelizwa ikinto ehlulinsizwa lelizwa libuyele kuzuma. Yazi siswami into ehlekisayo lengoma ivaliwe emsakazweni kwathiwa iyapolitika kodwa nayo wini award ngaphandle ukudlala emsakazweni yabona. So ke italent lomuntu ozoqhubeka ngalotho siswami ya italent lomuntu likhipha lo legqetshwe khona. So ngiyabonga kakhulu bafethu ngesikhathi senu nabangivotelile bonke ngiyabonga uSgwebo usazonenzela into ezinhle ngiyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu bhuti wami. Ngiyabonga mfethu.